Ukuthula kumaphuphu. Shine Skova shine. Ndiza lezimnini ndiza. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Nanoma nje isikhathi sesihambile. Ngibingelela bonke ubuholi, sika bishop wethu siyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Bishop onke siyabingelela kakhulu nomengameli bafundisi siyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Amen. Sibingelela komake, make komake bishop, make sina wethu. Sibingelele komake bishop, abangamelikazi bethu, bafundisikazi bethu, inkanyezi yonke egameni likaJesu. Amen. Sibingelele ke nelusha lethu kulo Jesu lesimkhontayo. Haleluya. Bese ke ngibingelela umndeni kamama netihlobo tonke letikhona kulo Jesu. Haleluya. Khuluma bishop. Bazalwane siyabonga kakhulu. Sebakhulumile kakhulu baholi. Bayala basho loka naloka. Kepha yikho yinye nje bakhuluma ngayo yokuthi bandlongisa. Nami ngisho kanjalo ngiyabongisa kulona msebenzi Jehova lasawubekile kimi. Haleluya. Wethu nje ukuthi thina sito confirm ukuthi lento vele ikhona ngoba uNkulunkulu vele sewuyekile. Haleluya. Inkosi emusasibusise. Ngiyabonga baba wethu bishop wethu bishop Mkhathu. Haleluya. Uthinta idzaba lebangalisako bafowethu. Indzaba la mina ngiyithanda kakhulu khona kulapho Jehova athuma khona athuma Samuel. Haleluya. Njengoba ngimile lapha kwenu bafowethu nivikile tikhulumi letiningi tiyayala tiyala lo muntu. Haleluya. Kepha mina ngifuna kujika kancane ngibuye kulabaholi lesinabo. Haleluya. Ngifuna kujika kancane ngibuye kubaholi lekungibona lebaletha umholi lombeswako. Inkosi kusasibusisa. Lithi lelivi Jehova uthi kuSamuel, Samuel ngiyakuthuma. Haleluya. Uthi Samuel ngiyakuthuma kusho Jehova. Uyabona baholi uma umuntu akuthuma lento lakuthuma ngayo akusiyo yakho. Into yalona lokuthumako. Haleluya. Asikho isidingo sokuthi ungavuka kusasa uclaim i-authority. Asikho isidingo sokuthi ungavuka kusasa uthi lokhu ngekwami. Ngoba kuyasho yena nakumahubo 24 verse 1 ukuthi konke ngekwami. Wena usithunywa, wena uthunyiwe. Wena lokufanele wende yena lokhu yena umnikati lakufunayo. Haleluya. Samba nobaholi baklema bafowethu. Lebasho basho ngalekhulu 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 December. Azasho khona athi lena ibridge yami le. Haleluya. Azasho athi leli bandla lami. Laba bazalwane bami la. Haleluya. Wena usithunywa uthunyiwe uthi Jehova Samuel ngiyakuthuma kuJese waseBhetlehema ngokuba ngitibonele mina umholi lapha kulamadodana akhe. Hayi wena uthi wena utibonele Samuel, kepha mina Jehova ngitibonele. Haleluya. Inkosi emusasibusise. Uthi umholi wethu bayamiswa lapha boShamu bo-Eliyabe bo-Abinadaba amadoda idlakela amadoda asempilwana kimi. Kepha Jehova uthi hayi lona kusuye nalo kusuye wena ngicela ukuthi lona ungamsuko lapho. Haleluya. Ngoba yena akakhethi laba lebatifunela bona. Akakhethi futhi nalaba thina lesifunela bona. Haleluya. Akakhethi futhi nalaba lebatishaya sifuba. Haleluya. Labatishaya sifuba ngilaba lebatibona kwangathi bona bayaqualify. Haleluya. Batibona ukuthi bona bayaqualify. uNkulunkulu akakhethi labantu abanjalo. uNkulunkulu ukhetha laba lesibabona kwangathi abaqualify, abeke baqualify. Bathi ngelimi lesiNgisi, God qualifies the unqualified. Haleluya. Ubeke abaqualify. Uyabona, ungaba nemali, kuhle lokho bazalwane. Ungafunza, ube neprofession, kuhle lokho. Haleluya. Kepha lokho akukwenzi ukuthi Jehova ukhethe. Haleluya. Inkosi ekusasibusisa. Ungaba nako konke, ube nema-assets, ube nemali, ube naloba naloba naloba, lothinto letatweni ukuthi Jehova ukhethe. Jehova ufuna lenhliziyo, ufuna umuntu lotolusa timvu takhe, atiyise emadlelweni lahlata, atiyise la kunemanti khona langanashefu. Ufuna umholi ongekashumayele ishefu ebandleni, umholi ongekashumayele ireligion. Ireligion sisho kubandla. Uvamula ibandla lakamlingcono kakhulu kunalibandla leli. Haleluya. Umholi azasho ukuthi lokhu lesikwentako thina kungcono kakhulu kunalapha. Haleluya. Inkosi musasibusisa. Jehova kafuni, Jehova ufuna abantu labatothatha mhlambi wakhe, labatothatha abazalwane babende babuyisane naJehova. Haleluya. Wangathi uNkulunkulu akakubusisa bakwethu. Uqhubeke la ugcine khona, ngoba la sowukhona khona sowukumengameli, awusekho kubafundisi, sowumengameli, kusho ukuthi sekukhulu lokulawula leliqobo uNkulunkulu alibeke kuwe. Haleluya.